Hello everyone, hope right kula kulwambahle. Kubuya ngathi sazoba nomunye uParis ngoba nangu uLwandlonkulu etshela uMthandeni ukuthi akamthumele ibeat le ayikhiphile nje einsukwini ke uma ukuthi awazi ke uMthandeni ukhiphe ibeat nje kukhala insimbi zodwa kungaculi umuntu mebuzwa ukuthi ubalo azocula naye kule beat yakhe akasho. So ke nangu kuLwandlonkulu ke nje eseyicelela nje ukuthi thumela ibeat hlanganise sibone ukuthi kuphumani eMthandeni. Singajabula kakhulu nje mingathiwa nje bayaphinda bayahlanganisa ingoma ngoba sesiyazi ukuthi mekuhlangana lethu kuphuma lena. Shone khona ngiyokhombisa leyo video leyo. Uma ukuthi uyaqala ukufika lana, share usubscribe uze ungaphuthela phela ama video afana nalawo. Shone khona ke. Okay ke guys, nimbonile ke uLwandlonkulu eyencenga la kuMthandeni ukuthi eMthandeni ke cela usithumelele ibeat sibone ukuthi sihlanganisa ini kuphuma ini. But anyways ke bekuyiyona ke ivideo namhlanje leyo. I really hope you enjoyile. If we enjoyile ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash nale subscribe button, and mina ke ngizoqhubeka njalo ngikuupdate ke ngama video la abalekile owathandayo afana nalawo. But anyways ke mina I will see you in the next video. Bye.